Buhle, ngiyaxolisa ngakho konke okwenzekile lapha. Bengesulwa iqiniso. Shuthi uqonda ukuthi mina ngiyimpumputhe, yonke lento engiyibone lapha bekwamanga. Eh, bekwamanga Buhle. Mina Buhle ngiyafuna ukushada nawe. Yazi mina ngiyisilima, ngijikela ubhuti wami ngenxa yakho. Aya, sengibonile ukuthi wena akwazi wangithanda. Uyisho kanjani leyo nto Buhle? Yazi Nick, sengizolikhuluma manje iqiniso. Oh, suzokhuluma iqiniso. Shuthi vele wena akwazi vele wangithanda. Buhle ngiyakuthanda futhi ngihlezi ngikuthanda. Inkinga nje ukuthi mina ngakabi ready ukuthi ngingashada. Njengoba uthi uyangithanda, ungithanda kanjani ungenazo iy'nhloso ezinhle ngami? Buhle mina nginey'nhloso ezinhle ngawe and ngiyafisa ukuthi uthando lethu lukhule siye sibe badala. Okokushada-ke sokubona uma sesibadala. Yazi mina engiyibonayo, ngibona ukuthi sivele siluyeke lo thando lethu ngoba ngathi asinazo iy'nhloso ey'fanayo. Buhle lesi sinqumo esithathayo ngoba usadiniwe. Cela udede lwami-ke nosicabanga kahle. Kanti ngicabange kahle, yabo ngale nkathi ngikubona kwividiyo usho ukuthi awufuni ukushada nami, yilapho-ke ngizothatha leso sinqumo. Buhle ngiyakucela bandla, cela ungayiyona. Ngeke ngikwazi ukuphila ngaphandle kwakho. Mayayi, ngikufisela uthando oluhle nenjabulo. Yazi mfethu uma yaya indlela afocus-e ngayo lapha mfethu uyambona ukuthi ya uzongena kwi-E_F_F uzoba nje ile zinto zama-E_F_F. Yazi yini mina engiyicabangayo? Cabanga ukuthi siye kuyena uMaya, hlampe ikhona into azositshela yona ngayo le nto yamavoti. Yazini, ngathi khona isithunzi la emva kwami. Ungibukela uthi uba. Umhlengi. Hello ladies. Njani? Guys yazini uhleli uyangidinga yabo. Wathi yabo ngiphuthume fast. Ya, shapine. Yazi ayikho umuntu ongidelela njengawe. Uphatha into owazi kahle ukuthi ngiyayithanda. Hey, yindaba umngena endlini wakho lo? Okusho khona ukuthi angikaze ngakukhohlwa igugu lami. Hayi bo Mhlengi, igugu lakho, igugu lakho kade lafa. Lafa mhlazane ukushiya. Ngiyaxolisa ukuthi ngakushiya gugu lami. Kodwa kunezizathu. Kuyokusiza bhuti ukuthi isizathu sakho siqine. Awusho ufuna ukuthini? Into edala ukuthi ngihambe ukuthi uma waphelelwa umsebenzi and ingekho into azongondla ngayo. So kwase kungiphoqa ukuthi ngihambe. Mhlengi, angikhumbuli nangelilodwa ilanga ukhuluma into eyiqiniso. Awusho uthi angikuthembe kanjani? Yimi lo ngithola uthando langempela aphele ibhemi ngimshade ingidonga asengifisa nokumfaka indandatho yiba futhi ukuthi phela nina nazi uyalala uyavuka uyawathola amakhanda ekuseni uyalala uyavuka uyawathola amakhanda ekuseni Yimi lo ngithola uthando langempela aphele ibhemi ngimshade ingidonga asengifisa nokumfaka indandatho yiba futhi ukuthi phela nina nazi uyalala uyavuka uyawathola amakhanda ekuseni uyalala uyavuka uyawathola amakhanda ekuseni Uthando langempela inkinga zakhona uthando langempela izinto zakhona ezibuhlungu ezibuhlungu hayi inkinga zakhona uthando langempela inkinga zakhona Hawu, hamba kahle Londero. Hayi, kusha-ke lokhu. Yazi usenenyama yayo. Usuvele khetha ube uyena-ke nje manje. Zithini lapho umashelaphi? Hayi bo. Hayi bo mayayo. Usukhuluma manje sokungimashela wena. Yazi ushoda ukuthi ungishele nje kuphela manje. Awurest, uthathiwe umaya. Awusho uyavela. Hayi kuyacaca-ke. New look, new everything. Usakhohlwa nanokuthi sixabene. Ngiyala e-Midway. Ayikho-ke iflop. Hawu, nayi imidwe yakho. Mina ngisala esithango sawushaya umoya kancane. Oh, okay. Hayi bo, ngiyahamba nami. Ngaze ngathekile. Ngaze ngamuhle mani. Yabona-ke ntwana, angifuni uflop. Ngifuna ukumkhipha le ngqondo yokuba umfana. Yabo futhi uma ufika lapha ufike umtshela ukuthi yazini ngikuthanda mfethu. Hayi bafethu, musani ungiflopisa. Ngiqala nokukhuluma naye nje sengithi ngiyamthanda. Mfethu, ade akubona ukuthi wena uyabhayiza. Mfethu, hamba ogoqa. Ukukapa kuphela ukuba kude lokho. Bona kona. Awu, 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 ngaze ngamuhle mani. Awu ntwana, zithini? Wavele wazoma nje la. Hey, namathi ngathi angifake inkingeni nje lawo. Sawubona, igama lami nguBen. Ayi okay Ben, igama lami nguMaya. Konje ngikwazelaphi? Oh, kule nto yabhuthi. Awusho, ufuna ukuthini vele? Hhayi, abafethu ngathi bezongixolela. Maya, uma uya la kudayiswa khona insogwinye, uya ngaphi? Hayi okay. Yabo uzofika udakane la. Dakane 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 yabo la ama-sharp blue lapha mese uthi gqa uzosibona-ke isitolo esi-green lapha. Awu right ngiyakuzwa. Athi ngiqale ngala ngiyolanda imali. Yabo indaba zama-chance nje. Hawu zithini ngaleli theku lelo? Abayishayi vele uthi ngesithawa. Hayi bo Maya, ngikubona usewaphenduka umfana kanje. Waze wakuhle. Hayi bo, wavala iy'kole sabona abantu esingasabazi. He, unjani-ke nonke? Ngiyabonga ngokuthi ngimuhle. Hawu, ngikhona. Usutshela nobuhle, ayina trend kulezi iy'nsuku. Imvula esilethe yadlula leyo. Kodwa-ke relax, ngiphe kwayo leyo nto. Phela ngincanyile leya ngane. Hawu, wena umthanda kanjani ngoba phela wena wathi awufuni ukushada naye. Eyi mfethu, iflop engayenza leyo and mangiyinothisa manje. Mina I'm happy ukuthi mfethu usuphila impilo yakho. Manje-ke athini ama-plans akho? Okwamanje ngisahlanganiswa no-two, funa ukubona ukuthi kuzophumani. But relax, I got this. Awusho-ke ithini impilo ngiyakubona uyashayina manje, ubani lokuphethe kahle? Okwamanje ngisafocus esikoleni. Indaba yabafana nje, eyi, right back. Into egrand le ukuthi ufocus esikoleni. Ngiyasho ningasakubambi ngaleyo roundini. Awusho-ke, amageza asaphila phela ngisawazi, kakhulukazi o-Omhle. Ah, seyamasha lo ethekeni. Kodwa intanami sivuke ngomunye kuthiwa u-Amo. Uyacabanga ukuthi awumazi? Eyi kuyasho ukuthi sihlala emjondolo, abantu bayadla usuku nosuku. Sekwabakho no-Amo. Hhayi, no-ex basayithanda iy'ntombi, abakashintshi. Amo, hhayi abo. Intwana seze yashintsha. And-ke nami sengizongena egroundini amakhokho asekhona. Hawu zaphela iy'ngane zabantu. Khona o-ex wabantwana wena u-aya kabaniki. Hhayi okwamanje ngisawu-ayomele ngoba bengumaya kabuhle. But I don't think le nto yokudlala ngamantombazane i-right. Why ungabuyelani uBuhle? Ukuzama ukubuyelana naye ngizozama. But uma engayishayi ngizomyeka. Wonke umuntu unamalungelo akhe. I'm happy ukuthi ngikubonile and nenkulumo yethu ivezile ukuthi ngiyi-solution yayo. Hawu mama, zazayithemba bo. But-ke nami I'm happy ukuthi inkulumo yethu ihambe kahle. Ngizokubamba ne. Mhlengi! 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 Gugu lami, wenze njani? Indaba gugu lami, bakwenzani manje? Angifuni ukukhuluma ngale nto, sengathi ungangibamba nje kanje. Mina ngifuna gugu lami, kodwa bengingathanda ukwazi ukuthi kwenzakalani. Engingakusho nje ukuthi angisazazi ukuthi impilo yami imiphi. Yizo zonke lezi zinto engiyibuyele gugu lami. Hayi bo, kwabuya wena nje. Wabuya nje mhle ngingaba ney'nkinga. Iy'nkinga engangithatha kuwena. Nalo lonke ilungelo ongithuka ngenhlamba ufuna ungithuka ngayo. Kodwa-ke asikho lapho. Ngifuna ukwazi nje ukuthi kwenzakalani kuwena. Ngifuna ngibeke la mina. Azini, cela ukhohlwe ukuthi ngike ngafika la futhi cela ubuyele la uphuma khona. Engathi ngisa-on. Hayi bo mfethu, wangirobha manje. Awusho hamba kanjani indaba yakho nohlelo? Hhayi, okwamanje sisaphethene kahle yabo. Ukuthi phela-ke yabo, ileya mfihlo leyana esiyaziyo mina nawe yabo. Le yokuthi phela ingane ngeke ngize ngiyikhiphe. Shuthi iyona-ke esiyosixabanisa. Hayi bo mfethu, manje ngcono ukuhlala nohlelo ngenxa yabahozi. Mfethu hhayi ukuthi kukanjani yabo. Ukuthi manje le ngane kuthiwa ingane isibusiso angithi manje uma ngiyikhipha le what if eyokuqala yogcina. Ngoba uhlelo akabuyi nje njengomuntu onenhliziyo elikhulu, wawungavele umtshele mhlawumbe uzo-understand. Maya vele angilindele ukuthi uzo-understand futhi asiphumeke nje kule topic yami. Awusho-ke wena ngoba utrenda kangaka nje sithini ngawe? Ah mfethu, ukuthanda kwami umlilo wamaphepha nje. Nawe uyakhumbula ngathandiswa ubhuju. Eh ngikhumbula kahle ngangikhona manje awusho-ke le nto yakho nobuhleli uzoyishiya ilenga noma? Hhayi ngiphezu kwayo leyo nto. Khona into engiyihlelayo ukuze ngiyilungise. And wangipha nama-ideas uma unawo. Usayikhumbula le ntombazane le wawuyigiva le wazi wayibiza ngogoda? Ehena-ke, leya ntombazane iyi-influencer ngicathi iyona engakusiza, hhayi mina. We, kumele ngiqale ngixolise ukuze ngithole usizo. Hayi ngeke, akekho omunye omaziyo ongisiza. Eh, uyena yedwa mfethu engimaziyo. Yazi u-Ele iyangicika lento yakhe ukuthi uthanda iy'ndaba. Last time sigcina ukubonana saxabana sibanga khona lokhu kuthanda kwakhe iy'ndaba. We, uma uzophila no-Ele, la uzogcina ukuhlanya nje. Yazi namade sixabana nje, uze wafana noMlondi phakathi kuleyo ndaba. Hhayi manje udlula kanjani-ke esimeni esinje? Hhayi ngoba lowa mntwana, yabo uma eseqina, umana la, suke sekuqinela ukuthi uze umtshele into ayifunayo. Hhayi kuyokusiza ukuthi uvele uyirelaxele, ngoba nami nje ngavele ngayirelaxela. Kabe ngathi asikaze saxabana. Heyi kazi mina ngiyakwazi ukuvele ngidlulise nje. Imali. Wasuba namatshe amangaka wena futhi. Bhuti sengiyayisola ngento engiyenzile and ngize la ukuthi ngizoxolisa. Bhuti ngiyazi ukuthi usudubile and futhi ngiyakwazi ukuthi uyakuthanda ukuduba. Ngize la nje ngizolungisa amaphutha ami. Bhuti sengilahlekelwe yikho konke ebenginakho. Sekuvele kwabuya nalo mfana ongamfuni uMhlengi. Ubuya nje wenze ngathi ayikho into eseke ayenze wrong and futhi nale story sakhe angitshela sona Uyabona nje ukuthi asigqokile. Angisayiphathi-ke eyamayayi, iyona engiphathisa ngekhanda ngoba mina naye bengitshela ukuthi sinamaphupho afanayo. Bengithi nje soshada endaweni enhle e-quiet. Wazongiphoxa-ke bhuti, sengikhulume kangaka kanti wena uxola uma sekunjani? Ngilibele ngithi uzovela uzovela kanti awuveli. Le couple ihlanya yonke omunye wayethuka lapha enkonzweni yabhuja lo munye ukhuluma yedwa. Yazini bhuti ngoba ufuna ukukhuluma nami ngizohamba futhi mina nginasikhathi sokuba ngincingana nawe ngincane nendoda endala. Hayi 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 manje hayi manje. Hayi bo Mpilo ufunani lapho uphile nje umlapho ubukana nami hayi bo uze uyasuza nje impela. He hlola nje. Hayi bo, ngiyimele mina la. Usebenza isilima, usebenza isilima. Uzweni, angithi ucabanga ukuthi ngiyahlanya. Hawu, ngiyaqala ukubona uhlanya livuma liyahlanya. Ngiyaqala ukubona umuntu engitshela emehlweni ukuthi ngiyahlanya. Empilo, yazi impama yentombazane ukuthi ibuhlungu kanjani. Hayi bo, intombazane ithi izoshaya mina ngempama. Yamazi sompilosho wena. Yamazi sompilosho, akusho ukuthi sengaphasha. Sengaphasha ngeke. Hayi bo, okwashaba wena. Iba indoda-ke bhudos. Bhuti, uyala nami uzolebela ukushaya ikhwela kanjalo? Hayi bo, umathi ngasho amantombazane. Yamazi ubheka icele wena. Hayi bo, umkhwanazi. Khululeka Mpilo, imvume uyithola kumina. Woza. Hayi hayi hayi, kuyasho ukuthi ujola namantombazane. Nequphu lifinqe kanje. Azona ngiboshela isikhathi sami. Hamba, hamba ngizokufaka unyawo. Ya ngwananyana, ke a tshepa o tlile mo o tlo kopa tshwarelo bitsong la ntho o e entseng tsatsi le le la memorial service. Ha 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 ha. Yasishintsha manje language ngoba phela ngithi wakhuluma isiZulu lapha kwi-memorial service. Hawu ntombazane, mina ngithi ungizwe kahle-ke. Ngithi mina kuwe ngiyathemba uzoxolisa namhlanje based kule nto owayenza ngalela suku kwi-memorial service kabhuti wami. Akukhululeka mamazi. Ngiyayifica ilanguage leyikhulumayo. Kodwa khona into engicela ungisize ngayo. Hawu ntombazane, bofuna ngikusize ngani futhi maye? Ho betere o bue ka pele cause ke batla ho tsamaya nna nou ka thoko. Yazi mamazi, sacela ukuqala kanje. Ngiyaxolisa ngale nto engayenza ngaleya date. And ngibonile lapha ku-TikTok wakho ukuthi ubuyisa abantu abathandanayo. La khululeka sisi, akunankinga ngiyakuxolela mina. Jwale nou o batla ho thuse ka eng? Hayi mfethu, imamazi ngijwayele ukudlula vele lapho. Manje mina ngifuna ungisize ukuthi ngikhulume naye ngoba yena akafuni ukukhuluma nami. Hayi khululeka-ke ntombazane, kulula lokho-ke. Mara ya re tlo bua ka Zaka. We, abantu abamnyama abafuni ukubona umuntu omnyama ephumelela. Ingenaphi manje imali mamazi? Hawu uyabona-ke lokho okubona ku-TikTok wami, lowo umsebenzi wami-ke. Kahle kahle ngiyabukhwa mina. Sacela ungixolele mina bengingazi kodwa ngiyaludinga usizo lakho, sacela ungisize. Oh, in fact ke la utlwa go la ga o na le girlfriend ka bitsong la buti wa ka. Ao, sawa ke tlo o thusa yena. Hawu ma, sizosho uthini? Usezodlula ngala. Hawu ma, ngiyethemba ngezwa. Hayibo, mihlola yami-ke lo. Ungayi uthi soficana la. Ngifice usisi. Sisi, sawubona. Hawu, sawubona sisi. Kopa o dule fatshe. Hayaya. Sis, khuluma isiZulu, khona soba kwi-same page. Yo, bana ba mo, ha ba na maitshwaro. Oh, se kope o dule fatshe. Yo, hey, lo sisi wathi afuna ukuya le nto ayikhulumayo. Hey, thi ngibe ngihlale phansi ngilinde umayayo. Oh, Nkosi yami, ngiyabonga ekugcineni ngizwile. Well, igama lami nguLebo. Njengoba ungibona la, ngibizwe nguyena umuntu wakho uMayayo. Hayi bo, shuthi ubenze mina isilima. Ubungasho ngani nje ngesiZulu ukuthi angihlale phansi? Buka nje sengize ngificala kwezami. Awusho, thini Mayayo? Okay, asiqale kanjena-ke le nto le. Singayitatazeleli. Nibangani ngempela noMayayo? Hhayi ke, imihlola yami ke le. Ngisusa le ekhaya, ngizobuza umuntu engingamazi indaba zami noMayayo, engazi lutho uhlanganaphi. Hawu, masukudinwa sisi. Njengoba ngibona nami la ngize ngomsebenzi wami. Ngibizwe yena umuntu wakho ukuthi nje bandla cala ngikhulume nawe. Ngoba sengize ngafika-ke, ngizosala sengikulalela. Awushaye, kunjani-ke? Hawu, awungichazela phela. Nibangani ngempela? Uma yena nami sibanga ukuthi sifuna izinto ey'ngafani. Mina ngifuna ukushada, yena afuna ukushada. Awushadi khona wena ufuna ukwazi? Yo, angikaze ngahlangana nabantu abayisaka so. Awusho, yini eyenza ukuthi uMaya angafuni ukushada nawe ngempela? Angithi wena naye kubizela, bungabizi ngani-ke wena? Mhlawumbe uzokuchazela kahle-ke. Umayayo, awukohlile ukohlile imali noma ungibizela bona ba? Ha, ngathi ngisheshe ngafika-ke la. Awu mama, ngiyabonga ukuthi ufikile. Shuthi wena uphendule umbuzo wami. Lo sisi lo, ufunani la? Ngoba uthe wena sokhuluma. Cha phela mamazi, buka, bengithi usisi lo uzoyenza isolution mayelana nothando lwethu. Cha, imake, wayekuphi usisi lo? Mina ngichitha isikhathi sami ngikushela. Halala, yizo zonke izinto ede ngiyibalekela lezi. Imibuzo after mbuzo after mbuzo. Hehe. Buhle mamazi, ngiyakucela manje, cela simlalele usisi, simuzwe ukuthi uzothini. Hey, okay. Thina 2 minutes. Awushaye utla utla sikuphi? Mayayi, wa mbona? Kopa mo kgalemele tu. In fact, kopa o dule fatshe. Mamazi, ngiyacela bandla. Cela ungamdeleli lo sisi lo. Mhlawumbe uzobe usizo phakathi kwami nawe. Ngiyabonga bandla ukuthi uhlale phansi. Buhle, awusho. Yini eyakwenza ukuthi ushele uMayayo? Into eyenza ukuthi ngishele uMayayo ukuthi ngangibona ukuthi uzobe nendoda ezongivikela. Kanti-ke ngangiy'tshela amanga. Ngiyacela bandla Buhle, cela uphendule engikubuzile. Umayayo, yini eyakwenza ukuthi uqome uBuhle? Ukuthi uBuhle waliveza iqiniso lokuthi uyangithanda, akaze ukuzophula inhliziyo yami. Okay-ke, naqomana nathandana. Ubani-ke obe imbangela ekuhlukaneni kwenu? Umuntu obe imbangela uyena-ke lo sisi lo, hayi bo, lo bhuti lo. Okay, hawu Mayayi, yini eyakwenza ukuthi wenze lento yakuxabanisa noBuhle? Ukuthi uBuhle ufuna into endala kunathi, kanti thina sisabancane, ufuna ukuthi sishade yena. Ubathi kushada abantu abadala kuphela? Ney'ngane ziyashada sisi. Ubawabeka umthetho wokuthi kushade abantu abadala kuphela? Ngeke ngenze ukuthi njalo kuhlale kushada abantu abadala. Mamazi, ngiyacela bandla, cela singaxabani namhlanje. Cela silalele yena usisi lo. Hhayi sengikhathele-ke manje. Hhayi ngikhathele ngempela. Kunini? Uba washela omunye, uba waxabanisa omunye. Eyi ngiyahamba mina ngikhathele. Ah, man, uyafana nobhuti wakho wena. Ngithi lungisa uyabhidliza uyabhidliza. Uyahamba. Hhayi-ke, kunjalo-ke kwenza izinto zamahhala. Sekayahamba nje kanjalo nje. Hawu ntwana, yazi ake ngibayile. Subuyile emakhaya, subuyile uyolusa iy'nkomo. Sengibuyile ntwana, uba wathi uma usukuya emakhaya usukuyolusa iy'nkomo. Ya, bekusaziwa kanjalo sekuthi uma usuya emakhaya usukuyolusa iy'nkomo. Kodwa akudluleni lapho. Awusho mfethu, usuyilungisile into yakho no-Amo? Mfethu u-Amo angaboni, ngathi khona okuhlanganayo kwelinye yena. Hawu ntwana, yazi o-ex abacishe. Usubuze on fast kanjena. Hhayi thatha la, ngivume wena mina. Yalazi udaba, awusho, ithini indaba yakho noBuhle? Hhayi mfethu ngisaphezu kwayo leyo process and-ke ngiyathemba ukuthi ngelinye ilanga uzowehlisa umoya sikhulume kahle. Nami ngisala emadlala ngithi uyosiplasha kancane sengihamba ngiyombona. He, jahe yakini, yazini asenze kanje, mukuvula intombi la, yayishela. Hawu ntwana, uwena wedwa u-ex abantwana, mina ngumayaya nje. So, cela ungangifaki kulezo zinto. Awusho ukuthi uma usushela umuntu usuke umthanda, sometimes usuke uyidlalela. Hawu ex, sometimes ngishiya amantombazane nje ngisuke ngingawathandi. Ex mfethu, namanje ngisasho, cela ungangifaki kulezo zinto. Mina ngifunela ubuhle yedwa. Mfethu, ngizwe kahle. Udiniza nje ulimi ungabe seligoqana. Ex mfethu, namanje ngisasho, ungiphethe kahle ubuhle. Ngi-right la engikhona. Phela nje ukuthi sisaxabene yabona nje lezo zinto. Ayadlala wena. Anathi, uthe mayakhe ukhuluma nawe. Hayi musukudlala ngo-Anathi wena. Anathi mfethu, hayi unamanga lo. Hhayi anginawo amanga mina. Mfethu, woza. Bafethu, kwenzakalani manje? Nangibiza naphela futhi nangangibiza. Mfethu, izwa mina. U-ex ufuna ukwenza into engingayiqondi. So mfethu ungamazi, qhubeke nendlela yakho. Cha, izwa mina, usafuna ukukhuluma na. Maya, ngiboleka la. Uzongifica lapha. Anginukusayona le aphini. Sawubona Anathi. Bayakutshela kodwa ukuthi muhle kanjani? Ayibavamisile ukusho, kodwa ngiyabonga-ke. Buka phela mama. Asenzanga yonke into igrand. Lo mjida lo ufuna ngikushele. Oh, ngiyabona. Ekusekufakela umqondo wakho ukuthanda amantombazane. Anginakinga. Ya, ntwana yami. Siyangena ushuni wami. Awusho-ke mfethu, loya mkhaya wakho loya magcine enze njani? Wagcina ukusinela laphayana. Waphetha kanjani? Ngicela manje, cela ungambizi umkhaya. Ufika kabi kumina. Sesajula sinoTokozo. So sweet. Kodwa-ke vele kakumele umqondo. Kuya mjida wayeshaya into yakhe. Uyakwazi ukushela. Ngiyambongela bantu uTokozo. Kodwa cela ukuhamba-ke manje, ufike ngiyovula isitolo. Hayi ke flow queen, ungamasha. Simala phela igidiso lomjida kancane. Wentwana, bangibiza uba, bangibiza umayaka yowani. Sengivela ngathi qaqa, yavela yimini impahla. Akhohlwayo leso sigqoko sithatha koba ekusobantwana. Hayi mfethu, the mayaya la ukhuluma nawe. Awu ex, yini kanti sengizothini-ke manje? Njani buhle kamanje? Ngiyacela bacela ukukhuluma nawe. Uzuthi ufuna ukukhuluma nami nje, wazi kanjani ukuthi ngizodlula la? Relax mamazi, uyazi nje ukuthi ngiyakwazi. Manje uthini siyakhuluma? Ngicabanga ukuthi mina nawe ipaki ngiyicacisile le nto yokuthi sesizohlukana ngomzila. Inkinga awazi ukuthi ngifila sorry kanjani ngalento engayenza. Ngiyaxolisa Buhle, cela ungixolele. Umuntu uma enza iphutha usuke esazolenza noma ungamxolela. Ima ngikwenzele i-example. Uma echithile wamxolela, usuke esazophinda futhi akuchithele. Inkinga Buhle wenza i-example yento engakaze ngayenza. Mina ngasho ukuthi angakabi ready ukuthi ngikushade, kodwa angikaze ngikuchithele. Oh, usuyakwazi lokho? Aya, cela ungidedele bandla ngihambe. Why vele ungaqhubeki nempilo yakho? Oh, sengiyayibona lento ukuthi iyaphi, iya kumhlengi. Njengoba sebuya umhlengi wena usufuna ngiqhubeke nempilo yami. Uba uthe mina ngitholana nomhlengi, aya, wathola ithuba wayimoshela wena. Buhle wonke umuntu ufunda ngamaphutha. Ngiyacela manje, nami ngicela ungivumele ngifunde emaphutheni ami. Aya, hhayi ukuthi ngisakuthanda, ukuthi nje ngivikela inhliziyo yami, ukuthi isiphuke kakhulu. Buhle kaMaya, ngiyakucela manje, cela ungiphe elinye ithuba ngiwuhlele lo mshado. Ngiyakuthembisa this time uzoba impumelelo. Angithi mina ngakushela, asenze kanjena-ke, sohamba siye epaki. Ngifuna kube wena oshela mina, uveze bonke ubudoda bakho, ngoba mina wahluleka, shuthi ngeke sibuyelane. Yazini namhlanje ufuna umshela ngesiZulu, ngishaya ngomageba nje. Sibangene umayesi. Akududli madela kanina ngithuka nangithuka uthanda. Ningena bhasikidi yangena emakethe. Ntokazi, ngicela bakubiza bayigama. Hayi ngathi ngiyayithanda indlela eza ngayo. Hayi igama bangibiza uNobuhle. Yazi kuqiniswe uma kuthiwa umuntu uqanjwa ngento ayiyona. Ubuhle bakho kungenza ngikubone incazelo yegama lakho. Ngabe uqonda ukuthini-ke ngala magama owashoyo? Ngabe uqonda ukuthi ngimuhle? Impela ngiqonde lokho. Ungixolele ngingayiqedi inkulumo yami. Awusho-ke. Ngabe intokazi bayibiza ngoba isibongo. Hayi mina nguMaxulu, ngumagxabhashe. Kusukela namhlanje ngicela ukubiza uMamkhize ngoba ngabe ngenza iphutha uma ngiyishaya iphelele kimi. Kuyodiphenda ngokuthi yami inhliziyo ithambisa kanjani. Imaki, uzishaye iphelele nje ekhaya. Ngabe wena bakubiza ba igama? Eyi, athi nginamaflopha abuhlungu nami. Ungixolele ngokufika sengizobuya abamina abathathu ngingazicazanga ukuthi ngisuke ngadidwa ubuhle bakho. Kodwa-ke igama lami nguMaya. Kona isitori sakho uyakwazi ukusibeka, kodwa akacacisi kahle ukuthi uze ngani kahle kahle la. Emampeleni ngizotshetha inhliziyo yakho, ngiyigcine ibe ngeyami ingonaphakade. Sekuyodiphenda ukuthi uyithatha kanjani inhliziyo yami, ngoba uma uyithatha ngendluzula, izolimala. Ayikhululeka ngeke ngize ngiyithathe ngendluzula. Ngizoyibeka lapha ekwesoso, ngiyiphathe kahle, ngiyakuthembisa. Angithi uyazi ukuthi kulesi sikhathi samanje abantu bafike bembethe isikhumba semvu. Awusho-ke, mina ngakuthemba kanjani? Iyodwa phela indlela ongakuthemba ngayo, ukuthi unginike ithuba empilweni yakho ngikukhombise ukuthi ngikuthanda kangakanani. Hhayi ngiyavuma, uyenzile i-research, sukunake. Awungitshele-ke, uma ngase ngikunike ithuba, yini ungayishintsha ngale thando lethu lakudala? Into engingayishintsha okokuqala ukwenza iy'thembiso ngiy'gcine. Eyesibili, ukwenza umuntu wesifazane ojabulile kunawo wonke umuntu emhlabeni. Ukhuluma iqiniso, usuyintshontshelwe inhliziyo yami ngamagama akho. Ngabe lokho kusho ukuthini? Ngabe kusho ukuthi uyangivumela ukuthi siqale kabusha uthando lwethu? Yebo ngiyavuma, kodwa ngicela ungithembise ukuthi inhliziyo yami uzoyiphatha ngesoso njengoba athi ushilo. Hawu, khetha ngiya, khetha ngiya, khetha ngiya. Okunye, nasi isipho ekuphathele sona. Cela usigqoke ngibone sikufanele kangakanani. Hleka mayaya, waza muhle. Ngiyakuthanda mina. Waze phela ngithathe ihagi.